Ngifuna nizwe ukuthi uNkulunkulu wesimanga kanjani and impilo yomuntu uyishintsha kanjani. Alele le video le yasiqhamisa uDila nobaba Adam Swede. Wethu Africa my continent, Africa my home. Semashopini. Nansi insizwe sencane. So ndayela phela lokhozi. Yabona unabantu abadala nelokhozi. Awutshela abantu base-Africa ubani lona? Yeke impuwana manje. Zilandela umsebenzi omuhle. Ubani lona? Ngiyakhulewa. Ngiphinda ngikhulewa kakhulu. Ngikhulewa kubalandeli. Mina igama lami ngikhulewa. Kuphi ekhaya? Hayi ngaseHluwe eMlutsheni. Oh yes. Mina ngazalwa ekhaya komalo kaKholosi. Yes. Kagogo kaMathenjwa. Yebo. Ekhaya khona bani? Ya ubaba yebe usaphila. Kodwa ngazi noma wangilahla. Awazi noma wakulahla? Yeah. Okay, kodwa usaphila. Yebo kodwa khona ikhona izinto azenzayo ngani. Mana asiyeke lezi zinto azenza. Kodwa nje wena ingoma yakhe ithina asilapha engomeni. Hayi ingoma ikhona ingoma. Ithini ingoma yakho nje? Lekwenza utrend lezi zinto. Waziwa ngobani igama lakho lapha emculweni? Hayi mina ngumabhala ngetshebe. Oh wena umabhala ngentshebe ke manje. Yebo. Okay. Usinqamsodili. Usinqamsodili phela. Uswethi Malaya. Ubani? Uswethi Malaya. Sweet my life. Na kuya ingoma yakhe ithini? Waletha imbubo ethini ka? Ithi ingoma yami. Secala hayi igama lami imbubo yangetha. Mina ngiyabonga nje kakhulu lezi ngoma zami futhi kuyimanje nje bangizoculela. Yebo Ubaba Adam Swede. Hayi ngibonga kuprofessor. Yebo ngprofessor manje. Nakuya nangu professor. Ithini ingoma utshela abantu ngifuna beqasha abantu omasipala kuthiwa uyathenda kulezi insuku ukwazi ukuhlanganisa abantu. Ithini ingoma? Cela besiqashe Nkosi. Ayisho ingoma manje uprofessor uzobuza. Ayasho ingoma. Ithini ingoma? Hayi. Leyo kuyona edumile ungayiculi. Isho. Oh yebo hayi ingoma yami. Uqala uhalala ungathi idumile ngoba ngiyabona ukuthi hayi ngathi idla kabi isha amaphepha isha ihosha. Isha ihosha Isha izizwe kanye nezizwe ka. Nakuya Ayayisha bese ithi nalethi amaPakistan. ethi amaPakistan awahamba. Yebo eyolanda amaphepha mhlawumbe nayophinde ebuye. Nakuya Shomeni mabhala nje. Oyicule le ithini awuyishaye. Ethi amaPakistan awahamba amaphepha mhlawumbe kophinda bebuye. Oyishaye lokhuzi. Izwe lakithi lonakele ngenxa yabantu bokufi. Izwe lakithi lonakele ngenxa yabantu bokufi. Ukulinga kulabantu kulana inkinga ngenxa yabantu bokufi. Izwe lakithi lonakele ngenxa yabantu bokufi. Shama Pakistan, ngicela amaPakistan. AmaPakistan, awamba amaPakistan. AmaPakistan, awamba amaPakistan. AmaPakistan, awamba amaPakistan. Kanye namaSulumane, awamba amaSulumane. Kanye namaSulumane, awamba amaSulumane. Ishama Nigeria, awamba amaNigeria. Ishama Nigeria, awamba amaNigeria. Ishama Nigeria, awamba amaNigeria. Ishama Nigeria, awamba amaNigeria. Manu uthuku bani manje lokho? Sayo sakhubeka ngomfundo kushula. Ngone ukuhamba planga ngeke. Ukuhlala ngithi manje. Ayibambe. Mana umanager. Unabantu abadala. Unabantu abadala? Ngiyabona. Ngiyabona.
Professor sizingane awutshela abantu ubani lengane le tholakala kanjani abafowethu usinqamsodidla lona usinqamsodidla ena umntwana nje ozalwa lapha kwakhulu sehluhluwe yes mina ngisaya umshaya isibhakela mkhaya manje asisibhakela usika asipromote wena asipromote ingane ngifuna ukuthi ngikhulume ngomlando wakhe ukuthi kuze ngimlekele manje sofika nini enambeni yakhe mkhaya cha sizofika manje kuze ngathi ungasheshe ufike abantu ngeke belinde isikhathi kahle mina ngimazile emncane ngisaxhasa uSpa kusho ukuthi ke mina ngathi ngisaxhasa uSpa ngase ngimbuke ukuthi uyayithanda izinto nami ngikhonzile ngase mina ngimenza induna eyinqoleni ngoba nganginethendele eyinqola koSpa bonke athi ephusha inqola bephusha inqola manje wayelokhu eqebhe imoto zabelungu becomplain ngase ngithi mina kabaphathi khona nje umlungu owazowahlukumezeka impela ngaye ngase ngithi mina kabe induna ubekuyena deqasha ediliza ngoba sedume kangaka nje bekhuphe inqola impela wafika kude ekhaya ngimholela namanje uyamholela ngithi manje usephumile manje usomcula kaseni induna eyinqola ubani uphethe imali yakhe uphatha imali yakhe cha imali uyayiphathela imali ngokuthi bengakayitholi i-event manje ezomkhokhela imali sazohlela ukuthi manje kodwa uyamanager wena mina kahle mina kahle yena ngumuntu kanje emkhaya umntwana nje ngimbona ukuthi uyayithanda lento ngabuka nanesimo sakhe ngabe elokhu ecula kanti ekhaya kimi wafika ezovula icala ethi emcimbini wayekade ubekiwe ngapha emhla ka6 wathathwa ibodyguard waliphosa ngaphandle ngase ngithi mina kuye cha lelo bodyguard na uxabene ungaxabani nalo ngoba lalisemsebenzini vele mawungena emcimbini fanele ufake izinto zokungena manje yena ngoba wayethanda igcokama akanandaba ukuthi fanele afake lento yokuthiwa uyangena ngoba yena ufuna lo muntu amthandayo kodwa ngoba kuyiqhawe wagcina libonile sekusa igcokama faka inamba phela mkhaya inamba mina uyazi mkhaya uyazi into engifuna ngifune inamba bekufonela beqashele ngibona engathi uyatrenda lapho ku TikTok kunjalo ngibona noma ngena ngiqhamuka yena ngithi ubani angimazi phela lezi ngane ngabe igama alithiwe isilo Mbijana Mbijana faka Mbijana mina ngizofaka ke Mbijana faka Mbijana yabona ukuthi ijumba faka Mbijana faka mo cha inamba phela mkhaya inamba bafowethu atholakala usinqamo is 073 32 66782 iphinde mkhaya 073 32 66782 kodwa eyakho lo namba cha sengisho ukuthi yona okwamanje ngisho wena njengemene ngisho yami leyo number ngoba bengathi ngisuba fake esigodlweni lehlobo ngeke yami le number kaNkulunkulu wawo uNkulunkulu wakho angiyena uNkulunkulu sikama uthi nje kancane nami ngempela ngifuna nje nomkhulu Professor awufuni naye hayi ngifuna naye ungisize kakhulu ngiyabonga manje ngoba nithi usinqamo usani isinqamo sogwayi nithi usinqamo ngani ngoba emfishane isinqamo sogwayi atunawo amakhosi shuthi kuba usokisi ngame sithi usikristo ngiyamthanda nonke hayi ukuthi ngoba ngikhala nje ngiyalingana ukuthi ngiyazi ukuthi wangikholisa ukuthi njengoba ngibona ngigqokile nje inxa yakhe ungibona nje ngirathi inxa yakhe ngiyabona nje ngihamba ngiyayidodi inxa yakhe yena nje wenza yonke lento fanele akufake eringini ke manje uyoshaya uma yogadi uyoshaya isibhakela uyoshaya uma yogadi kulungile imqasheni bantu base-Afrika uyathenda yena uyathenda hawu uyathenda imqasheni awukukhala ufikile laphana nkosi yami ulalibe usizo kulapha esigodlweni singamungakhali mbona mayazi shayingoma ke shayifale shayingoma yakhe manje shayingoma egcina kubalisa abalandeli bakho kubalisa abalandeli valisa abalandeli manje valisa abalandeli utase please ngizipho shaya hayi ngabe okay hayi ngabalandeli ngoba ngikhala ngiyantanda nonke injabulo ikhona kakhulu ngoba nginqaba nenqaba hayi shaya ingoma manje sesikhulumeni awusuka esiphakela bathanda bonke abalandeli mina lamabhala ngitheba ningangimind ungakumind angisabe ngisho emakhaya bephila ikhaya umama kakhulu emakhaya ngikhaya umama kakhulu
ngibonge nje ekhaya kogogo wazalwa ngokhokho bami ngokhulu nakho athi manje usuphahla idlozi kodwa nje ngicela yimina balandeli ngicela niphile lapha enikhona yebo nigqugquzele nasemakhaya niphathe kahle ney'ngane nihloniphe niy'phathe kahle yimina nje Nkosi anginakho ukubi ibhendi yakhe ya akakabi nayo ngimthanda kakhulu ngimthanda Kalivike lodwa phela engene. Awushaye awunamanga singam. Akaphela sinyama. ngaqala ukuthi ngishama nqaphanqapha kamthini shama ngqaphanqapha halala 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 oh halala uSingamsoti uyathanda ushone kamaskandi umabhala ngentshe uyathanda lento usuthi malayo uyathanda ushone kamaskandi umabhala ngentshe uyathanda lento abanye mabevuma bathi halala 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 oh abanye mabevuma bathi halala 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 oh halala umabhala ngetshebe uyathanda lento usuthi malayo uyathanda ingoma uNqamsoti uyathanda ushone kamaskandi umabhala ngentshe uyathanda lento abanye mabevuma bathi halala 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 thina siyambungela abanye mabevuma bathi mana we halal iyatholakala enkundleni zokuxhumana ma-iTunes Naku YouTube number 2. number 2 ngaphandle Number 2 uyoshaya u500. unamanga lokho Yabona South Korea. nawe lokhu uyamazi wathi lokhu uvuma ngeke uyamazi Usingam. Ngiyamazi kakhulu ngiyazi lensizwa. Hayi ayifikile igalelekile msweli. Angithi usongena emotweni yakhe manje angithi nento zokukhotha uyithatha kumkhulu. Sonde umkhulu msokubaleka athe ngikhothisa nawe. Athe ngikhothisa nawe into zokukhotha usingam athe ngikhothisa manje. okwenza ukuthi ingoma yakhe ingoma yakhe iphinde ngisuka sathanda. Ungasathanda. iyathenda lo mfana Bathi ufaka urepeat uswala uzongena eThekwini. unamanga Impela. lona nje uholala kodwa ke ngalena ke kokudlala into esiyibongayo iKZN uMaskandi uyabona abantu amaciko adlayo namhlanje ngoMaskandi baningi kakhulu KZN eGauteng sibonge nje nabahleli bemicimbi uyabona angicabanga ukuthi kune province enjengale mase kuzokumculo kaMaskandi and mawuthi uyabheka ziningi izingane ukuthi abanye bahlulekile esikoleni kodwa sebeyakwazi ukuphila ngale mhlawumbe nje masinga fine tune lapha nalapha kube khona ama managers azokwazi ukumanage lezi zingane singakude kakhulu ngoba uyabona ade ngibuka sesemncwabeni lapha kaSiceli ngabona ziningi izingane italent elazo elikwazi ukubonakala uyabona mawuthatha amagidangoma ngendlela amaningi akhona so jabula siyabonga siyagqugquzela kodwa sokugqugquzela kakhulu ukuthi kube khona ama managers kwenza ukuthi ingane zibe kahle ezinye zezinto uyabona nje ngathi futhi mabehola bebaholele ngama payslip kuyalekelela uyabona nje kuba sekwenzeke imshophi lo wenzakalayo angithi kuzofuna ukuthi mase kwa road accident fund ubonakala ukuthi behola noma ngabe ubayihola kanjani kodwa ayibe khona ipayslip ngenyanga kuzodlekelela kakhulu mase kwenzwa ama claims kwenzwa zonke izinto uregistiwe nemsebenzini ube yintoho yonke lonto iyalekelela mase kufike ikhathi njengalezi lokho angaqhuquza ukuthi asithole imanager nabo bevume indaba zemanager bese bema kancane emanzini sihamba manje uthatha bedlozi Cha ufuna ukuchitha amanzi ushayelelo bapho ushayelelo umama wakho Umama wakhe. wakwakhe noma Umama wakhe.
unamanga lokho umama kwakhe umshayeli hayibo unamanga impela umama hayi ngeke ngihamba kwabili nje ngeke umama wakhe impela bamba kwabili athi ngibabona wakho unengane nje lako ngoma uthi ngam hayi angithi una ingane uyamvumisa mara imibophi ingane yakho ilawo abatapasi usibona ngotapasi umakude usibona ngotapasi uba ngitshayelelayo uhamba nobani emotweni uhamba nobani emotweni hayi ngihamba nosikwizi wabo unamanga umuntu wakhe ngempela umuntu ambuza ingane unayo ukuthi ingane unayo unayo ingane lokhuzi hayi nazi ingane zingakantwe lokhuzi azothu wethu hey uzala ngumaba ayihlaba ngamisa ngizala lapha kaNkosi laphayana entomgezile eso yebo enye itozose hayi lawa nangoma uzakufonela ingane ukuthi kodwa phela ngizofuna ukuthi phela manje ukuthi ukekeleza ngizana ozo yes indoda iqonde ngoba nabantu abasimama emabuye besidlala yes baniqapha kodwa hayi bonke kodwa nje phela sicala umuntu makoti oqondile manje uyajima ingane ha ubeshaya ibhakela phela uzabe nekhaya sifuna amakoti abazosakhela ikhaya yes ufuna amakoti abazonakhela amakhaya ngasemdlekeni mayethi umakoti asibuko phela bakubona kahle abantu amadimana hayi ngikhona phela amadimana akho ufuna ubricklayer ufuna intombazane yakhe izindlu cha yebo ngifuna umakoti uzongikwazi ukuthi ebe nomonde ukuthi sivuse umuntu bekuthi ufuna ubricklayer hayi makoti mhlawumbe uzocabanga ukuthi mhlawumbe uzangazi kanjani uyayibona lona uyabona nje hayi futhi umuntu eshada hayi nje futhi kodwa uNkulunkulu engisize ngoba ngamsodisa angafona mina amaqhizi hayi ibambeke lapha ibambe ungaweleli afuna amaqhizi ibambe lokho cha siyabonga ikhuliseke lengane sobona kwena mkhaya hayi siyabonga kakhulu nje mfowethu umkhaya umsebenzi wakho omuhle yabo wenzayo esizweni ibambe lokho umsebenzi wakho umkhulu kakhulu owenzayo ngeke ungapheli amandla ngoba siyabona uyakhuthaza siyabona uyasiza abantu uyangenelela ekuthini abantu baphile bakhele umsizini engikubonga kakhulu kwemfowethu ungapheli amandla ngeke sikuthande sonke singeyonile ungeyona imali ngizogqugquzela kakhulu nje bafowethu ukuthi entweni esukuyenza nabantu abasuke bebukela phansi ngaleso sikhathi thina abantu esisuke sehola isizwe nesiseduze kwehlalo nesikubantu abantu fanele basilalele ukuthi abantu abanjengawa sena umuntu okwazi ukukhuthalela omunye umuntu angamzala ngengane nomakhelwane wakhe uNkulunkulu nje akasigcinele wena mfowethu ngiyakukhuthaza nje kakhulu ukuthi abafowethu bonke nabantu abangazukuyibona lento ngeke bayibone ngoba thina sizalwe emfihlakalweni khona umuntu ozoyibuka wasemhlabeni engayiboni lempilo oyiphilayo nendlela okhethelwe yona uthulele labantu ngicela ukuthi ungapheli amandla umkhaya wami bafowethu asimesekeni umkhaya wami akantshontshe inkomo akebi lutho kuphela uzama ngayo yonke indlela ukuthi abantu bajabule abantu banganithi ngicela simeseke kakhulu njengami nje ke ngina lapha kwa Department of Transport usithathe sibeke noma kwenzeka ingozi yonke into esukuyenzeka sizwa ngayo abantu abaningi baphephile emgwaqweni sasizwa nganisayizwa phela manje cha namanje mina ngisakufonela yikho ngithi ngisakufonela ngizwe ukuthi awukwadilitheka lokho awukwadilitheka lokho cha kwaba mistake akufanele ubike njalo ngigqilaza ngiyagqilaza hayi phela singeni ngoshunu wenkani asidli imizila singeni ngeyikofu kwenza konke sikwenza umsoli wasethe umsoli ngingagqilaza cha bazosendela wena bazogqilaza kulungile uyagqilaza mosomba nemic yami hawu bese ngiqalile phela bese ngiqalile siyabonga kakhulu mkhaya thank you so much thank you siyabonga kakhulu